Ngibuke lapho ekhaya ngebingelela emagumbini amanomhlaba. Umfoko Dlamini lona undidi malambo sihamba esebemgodi bese ngawulali. Shada kasobhuza udwenda basembelebeleni. Ngibuke lokhona ekhaya ngithi kuwe sawubona. Kunento ekumele uyibheke empilweni. Kumele uyifune okuyimpilo yakho. Kumele uyifune impilo yakho ukuthi istakhe kuphi iboshwe kuphi ngibuke lokhona ekhaya. Ngiyavuma ngibuke lokhona ekhaya. Ekhaya nikhona ukulala nishwayilwane ebuswe gijima phezulu kwendlu. Ekhaya umsebenzi aniwutholi. Wena ufuna ingozi zeimoto. Wena njalo wena uyadutshulwa, wena njalo wena uyagwazwa. Njalo wena uyaliwa. Njalo wena into zakho aziphumelele, imali kuyifuna ukuhlala. Ufuna uthole ukuthi ikuphi lenkinga yokuthi kubantu besilisa bangahlali, bantu besifame bangahlali, imali kuyingahlali, wena ungatholi umsebenzi, umuzi ungakheki, lo mzini yakhe enakhe kuwo awubulaleki la ekhaya. Ufuna lenkinga ukuthi ikuphi imbukelo khona ekhaya. Ngiyavuma abantu abaningi basekhaya bonke bathola ingozi zeimoto. Ake sithole ukuthi ikuphi lenkinga noma wena uthola ingozi zeimoto. Okungenza ukuthi mhlawumbe isibongo osibizako akusona esakho. Lesibongo wakukhulela kuso wabanjiswa. Njengoba ekhaya kungalaleki mhlawumbe kwashona umuntu, lo muntu la ekhaya oseshonile kwangalungiswa isiko elifanele wafela la ekhaya lo muntu. Ngibukele khona ekhaya. So inkinga leyo. Lo ngawenza amashwa, ngazenza inkinga. Ake sifune impilo yakho ukuthi istakhe kuphi. Impilo iyafuna, ngawuthiwa kudala tasagela zuka uhamba uyofuna impilo. Beyivele ifuna ngibukele khona ekhaya impilo ukuze itholakala ukuthi inkinga la ikuphi, ingcithe yakhona ikuphi kahle kahle, kusala kuphi, kumoshakala kuphi. Uma amanzi uwavile empopeni angaphumi, uthi edamini ligcwele. Bese ucheck le pipe lehamba lamanzi ukuthi akukho lapho kublock khona. Baloku lokhomplela empompini, ipompi ivele impompi iright ilinde amanzi nayo ukuthi amanzi aphume. Inkinga kuphi manje? Hamba check kuphi edamini, idamu ligcwele, check epayipini. Ukuthi khamba kanjani la? Impilo uma ungayifunanga uyohlezi ukhala mbukele khona ekhaya. Kungani ingake ngithandane nemuntu kulast 2 years or 10 years or 15 years kwenzakalani kahle kahle empilweni? Inkinga mina ngiphuza kakhulu. Inkinga mina mangithanda umuntu anginako ukuthi bekhona into enhle engiyifisako ngalowo muntu lo. So idlozi lakhe libothi okay umuntu la uzomuyisa isikhathi umntanethu asimkhiphe. Ivideo zakho libodlo zakho ukuthi okay wena hlahle udlala ngabantu likhiphe lisuse lowo muntu. So ngikule khona ekhaya ukancane bayibasha abantu abaningi but into yenzeka ziqondane but akuvamisile izinto ziqondane. Kuhle kuswa lo muntu phansi. Kuhle kuswa lo muntu ungenalutho. Imvamisa kahle esiningi marriage pamoshaya kanje ukuthi ngisibona ukuthi ibani nemoto, bani nemali, bani khaya kumiwe kahle. Kanti ngathi bese ngeba ukuthi ama feelings zakho, imizwa yakho, nengilozi yakho, ithunya zakho, idlozi lakho liyamvuma lo muntu. Belimvuma mthande noma kuthiwa kanalutho uzobona okuningi kuzokhanya. Ngithande mina ekhala kithi lingenalutho. Liwile izinto zodaba. Namhlanje kuyakhiwa kebukeka kusekhaya kithi. Ngilithandile lekhaya, lisegazini ekunini. Alikho ikhaya elihle kwendlula ekhaya lini. Alikho ikhaya elihle kwendlula umuzi wakho owakhile. Ngikho okhona ekhaya. Inkosi ibusise Dlamini umthanazo sempumalanga ePitritif. Mawungidinga mbukelo ekhaya ngiyatholakala. Zikhona iwasho lakhaya ziyahamba eKorea Guy siyakupostela mbukelo ekhaya nazi. Zikhona iwasho mbukelo khona ekhaya. Hamba ngani eKorea Guy. Enduko oyifunako ungayithola. Uthi ukwazi ukuba uchele umuzi wakho uqinise ukuthi abantu bangena ikhona abantu bangathakathi. Nawufaka ibisela emuva into ephoswe ekhaya lakho ngizokunika mbukelo khona ekhaya. Okwakho nje hamba uthole itshe emfuleni ulibeke ekhaya bese uyangifonela bese nesinye yakuphosa na induku sengikupostele hamba ugqubise lelitshe bese uyamatshe ama awu3 noma awu4 wabeka around lo muzi bese ngithi court sengithi futhe sengithi khuluma ngizwa ngawo ukuthi zikhalele bani mangabe umuntu omndeni naye zizomkhalela uma umuntu omaziyo omjwayele zizomkhalela mbukelo khona ekhaya. Okwenziwa kuwena sokwenzeka nasemuva. Ukula kubusisa akhanyisele. Nawufonhlola online video call ngenzeka ngihlole 200 mbukelo khona ekhaya. Kunabantu abathi basekudeni bona bacela kuza kumsebazi amhla ayikhona ngosomhlele kanje kuyiko vele ngicela ungipoze into ezingangisiza ngikwenzele umuntu afake inkomo la ekhaya. Inkosi ibusise Dlamini umthanazo sempumalanga. God bless you. Ngiyathokoza abantu abadala. Amen.